Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu siphile nalolu suku ngoba siphile kulo. Udumo nesibongo kungokwakhe, akisikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga baba wethu omuhle, sibonga lolu suku, sibonga uthando sithande ngalo. Inkosi yethu, siyamangala uthando sithande ngalo, asikwazi ukulichaza, lubanzi lijulile, asikwazi nokufinyelela kulo. Baba wethu ongcwele, nantambama sifunda izwi lakho, siyacela ukhulume ngalo enhlizweni zethu ngamunye ngamunye. Sithembe wena nakulolu lusuku. Kukhona abaseyinhlungwini, kukhona abagulayo, kukhona abasosizini, abashiywe ezihlobo, kukhona Nkosi yami nabadidekile engqondweni ngenxa yezimo zokuphila. Kukhona nalabo Nkosi abadidekile kakhulu ngenxa yokungazani nawe. Siyacela-ke Nkosi, khuluma nathi sonke. Sidinga umusa wakho nantambama, Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Angiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngizocela nje sifunde incwadi kaSamuel wokuqala, chapter 15. Sizofunda laphayana kuverse 22. Sofunda uverse 22 no-23. First Samuel chapter 15 verse 22 and 23. Isihloko ke sale nkonzo yethu la ezwini lenkosi eBhayibhelini kubhala ukuthi ungalaleli nokulahla kwaSawuli. Kodwa thina isihloko sethu sithi ukulalela kungcono kakhulu, kuhle kunemhlatshelo. Obedience is better than sacrifice. Sifundeni ke uverse 22. Samuel wathi, uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemhlatshelo njengalokhu enamele ukulalelwa kwezwi likaJehova na? Bheka, ukulalela kuhle kunomhlatshelo, nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama. Uverse 23 athi, ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula, nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafi. Ngokuba ulilahlile izwi likaJehova, naye ukulahlile wena, ukuba ungabesaba inkosi. Izwi lakho baba wethu ongcwele, siyabonga ngalo. Khuluma ngalo-ke uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Bazalwane, ileli zwi-ke esizothi nje ukubhekisana kancane kulona. Asisakhulumi-ke manje ngoSawuli. Kodwa uma singabuyela kancane kuSawuli, sizokhumbula ukuthi uSawuli waba yinkosi yokuqala yabakwa-Israyeli. Inkosi eyayikhethiwe uNkulunkulu emva kokuthi abantwana bakwa-Israyeli bethe bacela ukuba nenkosi yabo, bebona ezinye izizwe zinenkosi, nabo sebethi bacela ukuba nenkosi yabo abazoyibona, bahlale nayo, bayikhonze, ngoba uNkulunkulu uqobo wayeyinkosi yakwa-Israyeli. uNkulunkulu uqobo wayehamba nabo, kodwa bona babefuna ukumbona. Kunezwi, angisazi ukuthi likuphi, elikhuluma ngokuthi iy'mfihlakalo zingezikaJehova. Thina kwethu yizwi eliyifa lethu nabantwana bethu, kodwa iy'mfihlakalo ngezikaJehova. Abantwana bakwa-Israyeli bafuna ukudlula ey'ntweni uNkulunkulu ayibanike zona. Bafuna okufihlakele ukuthi kunjani ukuba nenkosi esihamba nayo emhlabeni, esiyibonayo, esiphuza nayo amanzi, esidla nayo ukudla. uNkulunkulu-ke wayeseyabanika uSawuli, waba yinkosi yokuqala. Khumbula ukuthi bade benabahluleli ababebahlulela, ababengamele isizwe bebahlulela. uNkulunkulu ayebakhetha yena uqobo. So manje-ke usekhetha uSawuli ukuthi abe yinkosi. Khumbula-ke
mzalwane, ukuthi uNkulunkulu wazi konke ngathi. Uthi laphaya encwadini kaJeremiya ekuqaleni, uthi ngingakakubumbi ngakwazi. uNkulunkulu engakambumbi uSawuli wamazi. Konke okwakusemzimbeni okwakusengqondweni kaSawuli, uNkulunkulu wayekwazi. uNkulunkulu wayazi ukuthi uSawuli uzohamba kanje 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 kanje. Bese lithi izwi likaNkulunkulu, indlebe yakhe ayinzima, nengalo yakhe ayifinyeziwe. Kukho ukukhala kwethu ukuthi angasisizi, kodwa ububi bethu obusahlukanisile. Nakaleli gama elithi ukuhlukanisa. uNkulunkulu uyamkhetha uSawuli, uyahamba futhi naye uSawuli. Wanqoba izizwe uSawuli ehamba noNkulunkulu. Naho uNkulunkulu njengesiqhelo ushayela uSawuli umthetho ukuthi hamba, ngenxa yokuthi impi yayiphakathi kuka-Israyeli nama-Amaleki. U-Amaleki khona isono ayesenzile kwa-Israyeli. So uNkulunkulu wangamxolela sona. So ngenxa yokuthi uNkulunkulu wempindiselo futhi uthi ngeyakhe impindiselo, usethuma uSawuli ukuthi akaye ayophindisela, uzophindisela ngesandla sikaSawuli ephindisela kuma-Amaleki. uSawuli uyakulalela lokho. uSawuli njengoba wayegcotshiwe umprofethi uSamuel, uSamuel wayelokhu emile njalo ehambisa imiyalezo kuSawuli. uSawuli ayikholwe ayenze. Manje-ke la sikhona, ngiyadlula nje, ngiyakhaphuzela, ngiyadlula, niyasazi isikhathi ukuthi sinjani bazalwane. Usethi-ke uNkulunkulu akahambe-ke uSawuli aphindisele kuma-Amaleki, angashiyi lutho. Silapho-ke la sikhona namhlanje. Uthe uNkulunkulu, yibani ingcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Uthi-ke uNkulunkulu, vumani izono omunye komunye ukuze nisindiswe. Uthi-ke uNkulunkulu kuSawuli akahambe ayohlasela, ayobulala ama-Amaleki, angashiyi lutho. uNkulunkulu wayazi ukuthi laphaya ama-Amaleki ayisizwe esinothile. Ama-Amaleki azoba nezinto ezinhle ezilangazelelekayo esweni, enyameni yomuntu. Kodwa uNkulunkulu uze uyamdonsa ngendlebe, ungashiyi lutho. Uyazi ukuthi kunzima kanjani, kwakunzima amasosha ukubulala iy'ngane. Amasosha kunzima ukubulala iy'ngane. Ngokunjalo nakuSawuli kwakunzima ukuthi angabulala iy'ngane. Kodwa uNkulunkulu uthi ngisho encelayo. Heyi bazalwane, ngithe uma ngiyifunda le ndaba ngabona ukuthi hayi bo, siyadlala. uNkulunkulu akafuni ngisho okuncane. Nalokho othi ngisazo, mhlawumbe angazi ukuthi ngiyaphi la, kodwa mhlawumbe ngilinganise nje, mhlawumbe kuzoba nomshado ekhaya. Uma kunomshado ekhaya, abantu bazilungiselela umshado. Bese nawe uthi, nami ngizokwenza ngoba umshado namhlanje. Hhayi, ngizogcoba nje i-lipstick ngoba umshado namhlanje, emva kwalokho ngizoyisusa ngiphinde ngiyigcoba angiyithandi. Ngizoyifaka nje i-Q-Tex namhlanje, emva komshado ngiyayisusa angiyithandi. uNkulunkulu uthi ngisho abancelayo, ngisho okuncane, uthi uSawuli akabulale konke. Ngisho abadala futhi uyabala uNkulunkulu ngegaba. Sinjalo-ke nathi bazalwane, mele masibulale konke, singashiyi nakuncane. uNkulunkulu mayesekhombile ukuthi ama-Amaleki lawa angiwafuni, ngifuna ukuwasusa ezweni, bulala ngisho okuncane okusancela. Ngisho lokhu othi wena, kwesikhashana,
mhlambe bathi awufake lokhu sibone ukuthi kuzokufanela yini. Uma ngabe uNkulunkulu wake wathi cha kukhona, musukulinganisa ngisho ukulinganisa. Mhlawumbe uthiwe hayi idla nje bazophoxeka uma ungadli. Uma uNkulunkulu ethe cha kukhona, musa nje ukwenzela abantu. Sibona le ndaba kaSawuli ukuthi ihamba kanjani. Uthi uSawuli mayeseyiphendulela uthi abantu, wena uNkulunkulu ukhulumile nami ngezwa, kodwa nabantu bakhulume nami ngezwa, ngabona kungcono ngigcina izwi labo. Sisuke senze njalo bazalwane uma sidela intando kaNkulunkulu ngenxa yezwe noma ngenxa yezinto zezwe. Uthi-ke umprofethi uSamuel uthi uyakunamela yini-ke kanti uNkulunkulu lokho. Ngibuka indaba yethu singabazalwane. Bakhona abazalwane abathi mabefika enkonzweni bafuna ukuthi bahluke kunabanye. Mhlawumbe benakile ukuthi bafuna ukuhluka, mhlawumbe benganakile ukuthi bazohluka. Kodwa umuntu agcine esedonseleka ukuthi hayi ngoba ngake ngakwenza, angiqhubeke ngikwenze. Noma ngabe useyalimala yena. Ngilinganise nje, mhlawumbe ufike unikele kakhulu. Mhlawumbe ufika enkonzweni kade uthola ibhonasi. Bese unikela-ke iy'shumi zakho zibe ngangokuthi uthole leyo bonus. Bese mhlawumbe kube khona ozokuncoma. Uma usunconyiwe bese uyaphoqeka ukuthi njalo angilethe ishumi ey'ngaka. Njalo angihluke Nkosi yami mangabe ngingahambisanga mina abanye abazukwazi. uNkulunkulu uyakwazi, uyayazi indlela yakho. uNkulunkulu uyazi ukuthi ukudale wawumuntu onjani. uNkulunkulu uyazi futhi nokuthi kukuphi. Khona ivesi elishoyo ukuthi ukhumbula ukuthi wenzeni esigodini. Angithi esigodini uyitshela ukuthi awubonwa muntu. In your darkest hour, la kumnyama khona abantu bengakuboni, uyocabanga ukuthi noNkulunkulu akakuboni. Kanti uNkulunkulu uyakubona. Mayese kukhumbuza bese kuba nzima. So bazalwane, uNkulunkulu namhlanje uthi yibani ingcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Umyalo lo kumele siwulalele. Indlela yokuphila uma uzophila noNkulunkulu. Kufana nokuthi emakhaya ethu sifike sishayele iy'ngane zethu imithetho ethize. Uma ngabe siyishayele le mithetho silindele ukuthi ziyenze, kodwa thina besihluleka ukwenza imithetho uNkulunkulu asinike yona. Bazalwane, alikho ithunzi lokuphenduka kuNkulunkulu. Akushilo ukushilo, kumile kunjalo. Angeke uthi hayi ngoba nje kuncane lokhu engikwenzile mina kunokulokhu okwenziwe usibanibani. Akanakho lokho uNkulunkulu. Isono isono. kuNkulunkulu isono siyafana nesinye. Kithina singaba sincane esinye sibe sikhulu esinye, kodwa igama lithi isono. Susa okuncane ususa okukhulu, isono. uNkulunkulu akasifuni isono. Uthi-ke manje uSawuli mayeyiphendulela, uthi abantu bathe sizohlabela uNkulunkulu. Sinakho bazalwane lokhu ukuthi sizame ukupliza, sizame sitshela ukuthi sijabulise uNkulunkulu sibe singenzi kahle. Hayi, ngiyafisa ukungafiki la sekuthi angifike khona. Kodwa nje kuyenzeka sisijabulise thina noma abantu kunokujabulisa uNkulunkulu endaweni yokukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke namhlanje uyasikhumbuza ukuthi akakunameli konke lokho. uNkulunkulu ufuna ukuthi kulalelwe yena, kulalelwe izwi lakhe, kwenziwe futhi izwi lakhe. Uze asho lapha agcizelele lapha encwadini kaHoseya. uHoseya 6 verse 6 uthi ngokuba ngifuna uthando, hayi umhlatshelo. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu
kuneminikelo yokushiswa. Kusho ukuthi sifanele siyihluphe ngokwazi uNkulunkulu kunokwenza izinto. Yingakho uNkulunkulu wethu ekubeke kwacaca ukuthi asizungena embusweni wakhe ngemisebenzi esiyenzile, kodwa sizongena ngokulalela nokugcina imiyalo yakhe. Sizongena ngokuzigcina singcwele ngoba yena ungcwele. Yena akasifuni isono. Sizongena ngokuthi singasenzi isono. Angeke sithi ngoba sesisihlobisile bese singabi isono. Noma ngabe ungasihlobisa isono, angeke singabi isono, soba isono nje esihlotshisiwe. Ingakho la ethi izinqama, angithi kuqala babethi uma benza umhlatshelo, uma bezonikela kuNkulunkulu, bashise umnikelo wabo. Uma ngabe kunamafutha, umusi ube mnandi kakhulu, ukhuphuke uye kuNkulunkulu. Kube nakho ukuthi uNkulunkulu uyakwanamela lokho. Kodwa uNkulunkulu ngemuva komnikelo, ngemuva kwaloyo mhlatshelo, wayeyabheka inhliziyo ekwenzile. Siyanikela sikhononda ngisho emabandleni. Uthi ngizoyihambisa ngawo phela iyadingeka ukuthi ihambe, kodwa ngixakekile. Sinikele sikhononda. uNkulunkulu ubheka inhliziyo kunomnikelo lowo owenzile. Ingakho engazange wamukele umnikelo kaKhayini, ngoba wawungasuki enhlizweni emsulwa. Wayenakho ukukhononda, eneso elibi ebuka umnikelo womfowabo. Wagcina ngokuthi ambulale umfowabo. Namhlanje bazalwane, indaba isekutheni ake sizihlole. Senza kahle yini phambi kaNkulunkulu? Silalelisisile yini imiyalo evela kuNkulunkulu, i-instruction kaNkulunkulu? Athi uNkulunkulu, ipha laba bazalwane into ethize, mhlambe lo mndeni into ethize, mhlambe lo mntwana into ethize. Ubusuthi wena, hhayi ngizomthathela mhlambe umntana esikole, hhayi ngizomthathela kwey'ndala zalaba abala ekhaya. uNkulunkulu akashongo ukuthi thatha kulokho nakho, uthe ipha. Asilalelisise bazalwane, ake simlalelisise uNkulunkulu. Uma ngabe bekungama uNkulunkulu la athi ngiphe, ubuzothatha osuke waqoka umnike, noma ubuzothatha osekusetshenziswa ungasafunwa abala ekhaya bese uyamnika. Angisho ukuthi sifanele sigxile endabeni yeminikelo. uNkulunkulu akanandaba neminikelo. uNkulunkulu unendaba nenhliziyo emlalelayo. uNkulunkulu unendaba nokumlalela. uNkulunkulu uthi la kuHosea, ngifuna uthando. Ngoba phela usinikile loyo myalo wothi wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Umyalo esinikeziwe lo. So uNkulunkulu ufuna silalele, senze umyalo. Uthi uNkulunkulu akathokozi ngale misebenzi esiyenzayo. Ufike ungayi enkonzweni, ethe yena kuhle ukuhlangana, ungayi wena ukohlanganyela nabazalwane, uhambise phambili umnikelo, uhambise imali. Ngibhizi. Uma ngabe ungekho bhizi ngalelo langa, uthi ngikhathele mina phela ngiyasebenza. Kukhona abangasebenzi abaphilela ukuhamba zonke iy'nkonzo. Uyanamela yini uNkulunkulu into enjalo? Awuzibuze nje ukuthi ey'ntweni zonke engizenzayo, uNkulunkulu uyathokoza ngazo. uNkulunkulu uyathokoza. Bazalwane, sisempini emhlabeni, futhi siyalwa, siyazama. Kuphoqekile futhi ukuthi sizame. Kuphoqekile futhi ukuthi ngoba uma ungabe uzama, uJesu uthe nginawe, ngiyakusiza. So uma ngabe uzama, akasizakali umuntu ongazami, kodwa umuntu ozamayo uyasizakala. Uma ngabe umuntu emuka namanzi, uma ngabe kuthiwa bamba nanti igatsha engalibambi yena akhetha ukutshuza, uyamuka namanzi. Kodwa uma ngabe ezobamba lelo gatsha eliphoswayo, uyasizakala, akhishwe. Kanjalo-ke nathi
sihamba kanzima, sihluleke kwesinye isikhathi, uma sihluleka sikhali. Ingathi phela uPetro, nakhumbula uJesu ehamba phezu kolwandle. Uthi uPetro wathi, Nkosi isho, ngize nami. Washo uJesu wathi, woza. Wahamba uPetro. Uma esehamba, useyakhumbula ukuthi hayi bo, mina nguPetro futhi ngihamba phezu kwamanzi, wazika. Esikhundleni sokuthi akhale ecwila, uthi Nkosi ngisize. Ngoba uma ngabe sehluleka, uJesu khona ukusisiza ngaso sonke isikhathi. Futhi uyazi ukuthi kwesinye isikhathi sizoshibilika, vele sizohluleka. Kodwa uma ehlulekeni kwethu asimbize, uzosisiza. uNkulunkulu uthokozela izinto ey'njalo. uNkulunkulu uthokozela ukuthi asizame, ebese yena ephelelisa imizamo. Ingalokho ethi, nikela kuJehova imisebenzi yakho. Ginqela kuye, yena uzoqondisa, aphelelise amasu akho. uNkulunkulu uyayazi indlela yethu. uNkulunkulu uyakwazi esikudingayo. uNkulunkulu uyawazi amandla ethu. Ingalokho ethi ezwini lakhe unikeza yilowo nalowo isilinganiso sakhe sokukholwa. Angeke ulindeleke ukuthi ukukholwa kwakho kube ngaphezulu kokukholwa okwabelwe. So kubalulekile ukulalelisisa uNkulunkulu, ulalelisise ukusho kwakhe, ulalelisise izwi lakhe. Njalo uma silifunda izwi likaNkulunkulu, sibuza kuye ukuthi Nkosi, ngizwa kahle yini? Nkosi, kuyikho yini lokhu? Ingakho uthola ukuthi abantu abangakholwa bayalishintsha izwi, balenze into yabo abayithandayo. Kodwa okholwayo ngeke aze aliguqule izwi. Ingakho uthola ukuthi bayasihlasela ngezwi kaNkulunkulu, sibe thina silifunda sichazelwa uMoya oNgcwele. Kodwa bona belifunda ngengqondo yabo yenyama. Uma ngabe-ke singathi Nkosi ngisize, sophunyuka kanjani, bazalwane? Ilokho nje namhlanje enhlizweni yami ngiyafisa sengathi singake siyibhekisise le ndaba. Ukubheke nje, ubheke emuva uthi Nkosi, uke wathi angenzi ukuthi. Ngikwenzile yini ngendlela okufuna ngayo? Ngoba siyathola la ukuthi kunesijeziso, bazalwane. uNkulunkulu uyakulahla. Yena lo Nkulunkulu othi uthando lwami liwanele. Yena lona uthi ngeke ngikushiye. Kodwa uma ungasalaleli ukukhuluma kwakhe, uzokushiya iy'mpisi zikudwengule. Nazo zikudwengule maqede zikushiye. Qaphela, mzalwane, lalelisisa izwi likaNkulunkulu. Uyathokoza ngabalalelayo. Uyathokoza ngabenza njengoba eshilo. Uyathokoza nangabazamayo ukwenza njengoba eshilo. Bazalwane, kunaleli zwi elihlale njalo lingithusa enhlizweni yami, elithi sipho siyohlala esonweni kuze kuvame umusa na? Ngiba nakho nje ukuthi ngizwe ngathi ngiyadideka, angiqondi. Ngoba phela umusa siwuphiwe, umusa kaNkulunkulu phakade. Kodwa manje umusa ngeke usikhave masihlezi esonweni. Umusa ngeke usikhave. And lithi izwi leli silifunda manje, uNkulunkulu uthi yena ngomlomo wakhe, ngoba awulalelanga ngikulahlile. Uma ngabe silahlwa uNkulunkulu siyocoshwa ubani? Ubani osaziyo? Ubani osazi kangcono? Ubani osikhiphe ey'nkingeni? Ubani ositakulayo uma sicwila? Ubani owazi ukuhlupheka kwethu? Owazi ukuzama kwethu? Owazi ukukholwa kwethu? Ubani? Uma silahlwa uye sizoshonaphi? Isho njalo elinye iculo lasebenzithi, Nkosi uma ngingalahlwa nguwe ngiyochitheka njengamanzi. Ngempela amanzi phela ayaphela emhlabathini. Kusho ukuthi siyochitheka siphele emhlabathini. Yilokho nje bazalwane, namhlanje ngiyafisa sengathi singake silalele uNkulunkulu, sinake ukusho kwakhe. Uzaligcizelele laphayana encwadini kaMathewu, uMathewu 9 uvesi 13 wakhona. Athi-ke bahambani nifunde ukuba kuthini ukuthi ngifuna isihawu, hhayi umhlatshelo. Ngokuba angizange ukubiza abalungileyo,
kepha ayizona ukuba siphenduke. Mhlawumbe nawe njengoba kade sifunda nje, nami njengoba kade ngifunda nje, ngiyasithola ukuthi ngiyisoni khona la ngone khona. Asiphenduke, asiphenduke. Uthi lo nkulunkulu, yibani ngcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Uma sinethemba lokuyombona ngelinye ilanga asule izinyembezi emehlweni ethu, simele ukukwenza njengoba yena esho. Simele ukuzamela ukuphila. Khona iculo elisho njalo, angazuthi laliphi ibani, ethi ngozamela ukuphila kuyo inkosi. Nathi ake sizamele ukuphila kuyo inkosi, senze njengoba inkosi isho, senze njengalokhu uNkulunkulu ethi asenze. Asikhuleke. Jesu Kristu inkosi. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu uthembekile. Lisebenziseke Nkosi, uthe ezwini lakho libukhali njengenkemba zonke izisikanhlangothi zombili, lihlukanisa umcabango nezizindlo, lihlukanise umnkantsha nethambo. uNkulunkulu wethu, siyazi ukuthi wena awuhluleki, futhi siyazi ukuthi uyasazi ngamunye ngamunye. Wazi nalezo zizono ezincane esithi thina zincane, kuwena siyisono. Nkosi, sisize ukuba singashiyi esikhulupheleyo uma ngabe sidiliza umthwalo. Khona ukuthi uthi hayi, le ngeke ngiyikhulume nalo muntu ngoba uzongibheka kanjani. Nkosi, sisize nalezo ey'khuluphele siy'dilize, siy'bulale. Sisize nalezi ey'ncane Nkosi esizenze ebumnyameni, singabonwa ngabantu, siy'dilize. Sisize Nkosi, siqede nje nya ngesono ey'mpilweni zethu. Siyabonga Nkosi izwi lakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, ithuba uNkulunkulu asiphe lona. Sekusele usuku, alisasele usuku bazalwane. Ngokuvuma kwenkosi kusasa sobonana nabanye. Ngokuvuma kwenkosi sibonane nabanye ngoMgqibelo. Uma inkosi esasivumele, ngiyathokoza kakhulu, ngive ngijabule. Kulezi iy'nsuku-ke njenge-weekend edlule kuke kwafika amadodakazi ala ekhaya agcwala athi nje. Enhlizweni yami kwavele kwafika ukuthi uNkulunkulu ujabula kanje. Uma sibuka singabazalwane sihlangene, sidumisa yena. Uyalwazi uthando, injabulo yomzali ebona iy'ngane. uNkulunkulu kusho ukuthi ujabula kanjalo maye sibona sihlangene sidumisa igama lakhe. Bazalwane, ngiyanilangazelela kakhulu. Siyamkholwa uNkulunkulu wethu uzonithwala endleleni. Abezayo abangezi, siyamkholwa uNkulunkulu uzonipha ithuba nje lokuthi nilalele, futhi uNkulunkulu akhulume nani. Into enhle ngoNkulunkulu, ukhuluma nomuntu ngendlela azoyizwa. Angakhuluma umuntu ungamuzwa, kodwa uma usuhlezi ucabanga uNkulunkulu uzokhuluma nawe ngendlela ozozwa ngayo. So bazalwane, siyanifisela kakhulu kahle ukuthi nihambe kahle endleleni, ndlela zonke. Inkosi yomusa ibe nani, nasemakhaya bangaphumeleli, inkosi ibe nani. Siyanithanda kakhulu, uJesu Kristu uyinkosi.